Sounds. Ukuba isikhathi besavuma ngabe sandawonye, ukuba isikhathi besavuma ngabe sandawonye. Namhlanje ngiyawathatha lamagama amathathu engangiwabeke ngosuku lokuqala ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda. Sasingeve sithokozile uthando luyivukela ngithi mina nawe sasiliqala. Le moto esasigibele sobabili yayingcolile yayingenayo umshayeli. Ubengibiza ngesibani sakhe esimkhanyiselayo kanti uyazi ukuthi ngelinye ilanga usicisha bese kuyaphela ngami. Yazi bengihayela nokumshaya ngama-punchlines ukuze kuzophela le six pack. Lena hleze iphuza. Yazi bengazi ukumenza kwami iqanda ngelinye ilanga lophunyuka phansi bese kuvela ilulwane. Bese kuvela ilulwane. Ungishintshele ikhathi eziningi ngincenga nabantu bengibuza kahle kahle ngabe kudlala ijika amajika. Noma bekunika indlela uyayithatha bese uyajika. Hayi unenkani ngeke usalunga. Noma ngibhala inkondlo bufuna igama lakho ngilibize ukuze ngibe lenhlobo yemonto eduma ngawe. Angithi inkinga yakho uyile nhlobo ethanda ukuzenza inkinga kodwa inkinga ile inkinga enenkinga. Okungiphatha kabi ukuthi mina nawe sihlukane singalalanga. Okungiphatha kabi ukuthi ezinye iy'ngane zithi ifuna amafiga wena esakhe isisu uyasithwala. Ukuba isikhathi besisavuma ngabe sisandawonye. Ukuba isikhathi besisavuma ngabe sisandawonye. Namhlanje mina nawe sithandwa sami lasishonela. Angithi awuzange ungilalele. O generation nomuva ngoba isidingo lapha kuwena. Nakini waphuma uhlehle emumva umndeni uqhathile. Namhlanje ude nabangani uqhuba inkani inkani uyifake kulisholo uqhuba inkani. Yazi bengihayela ukufaka isicabha ekhanda khona ingqondo uzoyivula. Bengihayela nokuphosa ensimini noma bakhona uzokhuluma. Sithandwa sami, isitha somuntu inhliziyo. Sengidabukela lengane owayikhipha umphefumulo ingena cala. Lokho abakushoyo abantu sekuyiqiniso ukuthi uma wakhe akazalanga wabola amathumbu. Uma wakhe akazalanga wabola amathumbu. Ngoba uma wakho wakuzala emile ekhala kahle kahle uma wakho utetemile. Uhluleke ngisho nabantu bencengela. Emphakathini usephunde kwi-TV sebehlezi bekubuka. Yeka lesikhathi abasichitha abazali bakho bethi bayakukhulisa. Babefuna ube yinto engcono kanti wena usuyokwenza ngowakho umbono. Ukuba isikhathi besavuma ngabe sandawonye. Ukuba isikhathi besavuma ngabe sandawonye.